kuso kuwe yiso esizokwenza abantu baqhele kuwe. Akekho umuntu ozogudlana nameva, uyahlaba ungameva. Akekho umzalwane ozogudlana nameva. Uyabona ngathi abazalwane abamthandi abantu abamthandi, ingxaki isithelo esikuwe. Bona isithelo esimnandi bakumkhethwa, bonke abantu basondela kuso. Haleluya. Uyacabanga nje baba, uma ufika ekhaya usakha umengo wakho, kuthe isihlahla esinomengo omnandi wasondela kuso. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngoba kahle kahle awukwazi ukusondela kumuntu ongadleki. Yeah. Khona ingoma eyake yahlatshelwa uShongwe ngelinye ilanga, wathi Jekha mzalwane, kunesikhala esiyingozi. Athi wakhuluma kanye, haleluya, kwalimala abantu. Jekha mzalwane ngolimi lakho, haleluya. Ifunde mfowethu iqede. Akukhiwa kambe amakhiwane etaveni, nezithelo zomvini azikhiwa ejijolweni. Umuntu omuhle uveza ekuhle emfuyweni enhle yenhliziyo. Lithi iBhayibheli umuntu omuhle ikhona into ephumayo, uvaza imfuyo enhle ephuma enhliziyweni yakhe. Amen. Nibafakazi bazalwane, akwenzeki umuntu ukuthi unenhliziyo yabazalwane, ayiphumi inhliziyo yomuntu siyibone ukuthi unenhliziyo, kodwa siyakwazi ukubona ukuthi kahle kahle unenhliziyo embi. Kwesinye isikhathi kwala ukuthi sikutshele nje, kodwa kahle kahle sikubonile ukuthi inhliziyo yakho injani. Inhliziyo yakho ikhishwa izithele kuwe, ivele siyibone. Kuyophuma iy'thelo bese siyayibona inhliziyo yakho ukuthi kahle kahle inhliziyo yakhe inhle. Yeah. Sibona isithelo, uzange uyikhiphe uyibeke phansi. Uphuma iy'thelo sadla zona. Sakwazi ukuthi inhliziyo yakho noma wena ungathi siyajaja siyahlulela kwasho wacima, kodwa isithelo esikuwe esenza sikhulume le language esiyikhulumayo ukuthi kahle kahle unenhliziyo embi. Hey. Isithelo esiphuma kuwe. Phela abazalwane bayathanda le vesi. Abejaji, abejaji. Cha abazalwane, asijaji isithelo esiphuma kwesimuncu. Siyagulisa simuncu. Izinto ayikhiphayo zimuncu, yizo lezi esenza ukuthi sinciphe nokukhuluma nawe. Sizikhale kuwe ngoba ukhipha into ehlabayo, khipha into ebabayo, udlisa upelepele, udlisa into emunyu. Siyathanda khona ukusondela kuwo, kodwa sixakwa iley'thelo onanezinto oyikhiphayo. Ufundiswa kakhulu ngey'thelo, angifisi ukukhuluma, kodwa ley'thelo ey'phuma kuzo kuwe yizo yini mntaka? Kambe kungaphuma yini isithelo esihle emntwini omubi na? Qaphela mfowethu. Nomubi uveza okubi emfuyweni embi, ngokuba umlomo wakhe. Nomubi awukwazi bazalwane. Athatha uJames, bafunda uJames, Jakobe athi emthonjeni odwa akwazi ukuphuma amanzi amabili. Hallelujah. Akwazi emthombeni odwa ukuphuma ababayo namnandi. Baphuma ababayo, kuphuma ababayo. Baphuma mnandi, kuphuma mnandi. Amen. Hallelujah. Inyanga enkulu ikhona la ogama uJesu umlungu sopha thina amen. Ujesu. Funda mfowethu, ngihlale phansi. Ngokuba umlomo wakhe ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Yonke lento ephuma emlonyeni wakho isuka enhliziyweni yakho. That's why sikwazi ukubona ukuthi uhlobo luni enhliziyweni yakho. Ngoba lokho okuphuphuma enhliziyweni kuyaphuma emlonyeni. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Siyobazi ngey'thelo zabo. Asikubazi bazalwane ngezembatho zabo, futhi asikubazi ngey'nwele zabo, kodwa siyobazi ngey'thelo. Asikubazi bakholwa ngezinto abayiphathayo, ngey'moto abahamba ngazo, kodwa siyobazi ngey'thelo. Yinto esiyobazi ngayo izithelo zabo. Amakholwa asikwazi ngezinto nazo. Siyabonga uNkulunkulu ukubusisile, kodwa iyodwa into esiyidingayo isithelo ukuze sikwazi. Siyabazi ngey'thelo zabo. Hallelujah. Asifunde uJohn verse 20 verse 34 bese siyothandaza. Indaba yami lapho, asibambeni umyalo wakhe, siyobazi ngey'thelo. Kunalento nje esenhliziyweni yami ethi siyo ncwadini kaJohn egameni likaJesu. John chapter 13 verse 34. Uyalo hlobo. Ngininika umyalo omusha wakuba nithandane. UJesu akhuluma lamazwi. Ey Nkosi yami. Ah Jesu. Ukhuluma lamazwi uJesu. Uthi na umyalo, wazi ukuthi uJesu ubuka emuva ukuthi uMasi wanikezwa uNkulunkulu imiyalo yaba yilishumi, kodwa mina namhlanje ngizonika umyalo omusha. Wazi ukuthi ukhuluma lento ukuthi angifuni ukunishiya ningenamyalo. Khona ungafundi Exodus 20 ngiyalele ishumi, nginikeza umyalo omusha. Ninayo imiyalo enanikezwa wona, kodwa khona ngizonika wona okuwumyalo omusha. Asihambeni bazalwane, sibaphe umyalo kulo nyaka. Mfisa sikhuleka lento ukuthi asibaphe umyalo wenkosi. Asihambeni ngomyalo wenkosi. Zikhona izinto esizovuka nakulo nyaka, kodwa masobapha umyalo wakhe sizophumelela nakulo nyaka. Hallelujah. Into ezosimisa ukuthi sibaphe umyalo wakhe. Yekela ukubapha esinye isinto, bapha umyalo wenkosi. Siyababheka isinto eyikhulunywa ngabantu, kodwa kusomemezela lento ukuthi awukubaphe nakulo nyaka kuzofika.